get that glory, can I announce? Uyinkosi. Noma uSathane angavela ngakuphi, noma angavela ngakuphi, uyinkosi. He is the King of Kings. Noma kungathiwa phela imali, uyinkosi. Noma kungathiwa abantu bayakufikela. Akunandaba ukuthi ubhekana nani, but ngizokutshela ukuthi he is a king. Ingakhathi umbhalo weBhayibheli alikho elinye igama elanikela ebantwini abantu akumemeza ukuthi uyinkosi. Naphakathi kwabathakathi, naphakathi kwamatheknoloji. Ufika kumaJuda alinda inkosi, uletha enye inkosi. Angathi ukuthi ulindeni, kodwa umthandazo wami ukuthi le conference mayiphela athola inkosi. Then uMark yena athi nami ngifuna ukumbona, athi nami I want to see Jesus. Can you look at the person next to you? Ithi ungajabulela ukumbona ngale ndlela abanye bambona ngayo. Uthi-ke uMark makavela uvela kumaJuda uzotshela amaJuda ukuthi akayona inkosi. Uthi he is a servant. Uthi uyisisebenzi, portray Jesus as a servant. Uthi angimemezele ukuthi he is about to work your situation. Uzosebenza inkinga zakini, uzosebenza zonke ibopha ezivaliwe. Here is a servant. Here is a servant. Kungenzeka abantu bageza izandla ngawe, but